Wengane zawethu impela trend video phana ke inkundleni zokuxhumana ye group iWest Gang njengoba ke bebezijabulisa impela ke besemotweni ke bephethe wona ke amavolovolo bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngicela banginibingelele yona ke Mbuso City MTV ngithi nje masuqala ngane kuyona ichannel ake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona sithola zonke izindaba keshisayo nazo ezi3 nayo hayi ke wengane zawethu impela trend video phana ke inkundleni zokuxhumana ye group ke iWest Gang njengoba ke impela ke bebezijabulisa impela kuhle kubona ke bengaphakathi ke emotweni kanti ke bedlalisa wona ke amavolovolo kukhona ke naye ke Emijo Jantaba bafuthe impela ke amagama ke ebephuma ke kubona ke uzwe nje omnye ethi impela ungaya endlini encane ushiye lokhu osungasadingakali emzimbeni gahula ubheke hayi ke wengane zakwethu impela ke sokhumbula ukuthi ke kulempela sonto bokufihlwa ke okusolakala ukuthi ke impela ube yileader ke yayo ke le group ke iWest Gang njengoba ke uhlukene nemibono phana ke einkundleni ngezokuxhumana ke engayo ke le video kwathiwa yabona ke umkhwanazi mangaba ke esegadla kuyoba engazi ukuthi ke impela ke uyabasukela abazali bayothi cha impela ingane zethu ke uyazisukela bafuthu impela ke zinjalo phana ke izindaba ke ezitrendayo ngayo le video phana ke enkundleni ngezokuxhumana mina ngimbuso City MTV bafowethu ngithi nje ake ngehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.